sifinyelele past stoning lo bechaza amaphupho naku kubalekile nokufanele inamba isethe ngoba imember noma ngoba ungomunye wabalekele i-channel ukucontribute sibheka udaba lamaphupho kodwa ke ngifonele ngoba ngikusuka ngo-9 la ku-5 ntambama kuphela awungu-WhatsApp Domputhi Malinga. Amen mfundisi, ngicela ukubuza ukuthi uma uzithule izingubo kade zinikiwe unto futhi tram uphuphe ethule izingubo ekade zinikiwe shothi siyazethula uyosifaka kuphi endlini ngamanje uphupha ukuthula ingubo ucingweni uyosifaka endlini as per umbuzo wakhe nake singakusho 1 ngokwesintu uma kenze uphuphe ingubo uphawu olungaba oluhle ma uzithula ocingweni lokho futhi kungenzeka kunesidingo esikhulu so esiphuthumayo senhlambuluko nenhlambululo emndenini ukuthi uphupho leli lingavela uma ukuthi ikhona into eyinhlambuluko noma inhlambululo efanele ibe khona kulelo khaya noma kulabo bantu lo othula ingubo nabantu bakulelo khaya asuyithula kule ngubo yabo. Kodwa number 2 uma ngibheka kanje uma ngenze uphuphe ingubo upha olungaba oluhle uma uzethula ucingweni lokho ngabe ngiveza ukuthi ngeze uyakhona ukuthi ke iyamukelekile futhi iphumelele inhlambuluko nenhlambululo kade niyenzile ngoba kwabanye lephumelele lingavela ngoba kade behleli phansi bebuyisana kade behleli phansi belungisa inkinga behlambuluka bese livela lephawu esezethula ke manje lezi ngubo ezinhle ezihlambulukile ezigeziwe iwashiwe esebefaka endlini zihlambuluke kombo lokwamukeleka kwalenhlambuluko nenhlambululo. 3 kwesinye isikhathi uma ngenze uphuphe ingubo kungawuphawu oluhle uma uzithula lapho ucingweni losuku kusho ngenzeka kudingeka ufake izidalwa noma ke nizifake kahle ngempumelelo idalwa uma ukuthi kade nisanda kuzifaka ngoba omunye ngaphuphe ezethula lezi ngubo uyifaka endlini ngoba kufanele befake idalwa endlini noma ngoba kade besanda kufaka idalwa endlini bese phupha lezi ngubo ezihlambulukile eziclean eziwashiwe esebefaka endlini khoma ukuthi izidalwa zihlambulukile futhi zingenile ekhaya uma befaka idalwa yabo. Number 4 kwabanye uma uphupha ingubo kuba upholo futhi uma uzethula ucingweni uzifaka endlini ngoba lokho kungakhomba ukuthi ngenzeka umuntu osuke ukhona ukuthi ukwazile ukuphothula umsebenzi noma umklamo ngempumelelo uma ukuthi ukhona kade ukulungisa njalo njalo. Kodwa number 5 ngenzeka ukuthi uma uphupha ingubo upholo uma uzithula ucingweni ungabe liveza ukuthi ngenzeka uzobuyisana nomunye umuntu ekade ninezinkinga nezingxabano naye so ungayithatha asengithi mhlawumbe ukade uxabene nomngane wakho ukade uxabene nodadewenu ukade uxabene nendoda yakho usophupha uthatha lezi ngubo ucingweni usiyosifaka endlini sekukhomba ukuthi mhlawumbe nikwazi ukulungisa lokhu ungezwani nenkinga nazo futhi nizobuyisana lo muntu noma nizobuyelana nalowo muntu loyo umbuyise empilweni yakho yabona. Siyabonga kakhulu ke labe sibheka uma uphupha uthula izingubo ocingweni ekade zinikiwe sigeziwe ziwashiwe bese usifaka endlini. Siyabonga akwamusa.